uNkulunkulu akulonde uphile uphusha uphumelele uPastor Uningi. Siyacela ukuthi-ke okubeleni ofanele inamba isetha ngoba i-member ngoba uyanikela kwi-channel kusongo 9 ekuseni kuya 5 ntambama Monday to Friday kuphela awungwhatsapp. Regina Monti halale emini ncema. Ngicela ukubuza la qala iphupho. Ngiboba ngenzele kumamezala ukudla kwasekuseni breakfast in bracket. Futhi-ke ikujabulela lokho engazi ukuthi bekakulindele angazi kwase kanjani. So sibheka la uphupha-ke uphakela umamezala ukudla. Iphupho-ke lingasho izinto ezihlukahlukene kubantu abahlukene. Yabona? Depending on the context. So number 1, isikhathi esiningi ngoba ngenza uphupha umamezala kuyaba uphawu olubi uma umnikeza ukudla olusho ukuthi nje ngenzeka umkhonzile futhi uyazama ukumbonisa uthando nakuba emubi egcwele inzondo engakuthandisisi ungamenzanga lutho olubi. Abanye abantu ingoba vele kukhomba lokuthi wena umuntu ozama ngakho kusemandleni ukuthi umkhombise uthando nokusondela kuye kodwa kuba ukuthi yena akanako lolu thando alivezayo kuwe. Yabona? Number 2, kwesinye isikhathi uma uphupha umamezala kuyaba uphawu uma umnikeza futhi ukudla olusho ukuthi ngenzeka inkinga nezingxabano zizoxazululwa kuphela ukuthi umnikeze imali. Abanye abantu kuyenzeka ukuthi vele lo muntu ufuna imali. Yabona? Le mali oyiniwe le ndoda uyayifuna ukuthi ize kuye. So lento isikho manje ukuthi somnika imali uyajabula ukuthi lento umnikeza ukudla siyabona uyajabula emva kokuthi somnikezele ukudla. Kusho ukuthi-ke lo muntu kuyothokoziswa kuphela lento yenu eyubuthi abalweni iyoxazululwa ukuthi azibone le mali isifika kuye. Yabona? Kuye odla imali yendoda noma le mali yakho. 3, yenzeka kodwa futhi umamezala kube uphawu luhluma umnikeza ukudla olusho ngenzeka ukhonyisa lo muntu umnene kepha uyalidinga usizo nokweseka ngeimali noma ke uzoyithokozela imali uma kungukuthi uhlele kumnikeza imali. 4, ngokwenkolo uma uphupha umamezala kungaba uphawu luhluma umnika ukudla olusho ngenzeka lo muntu uyamondla ngezwi likaNkulunkulu noma uyamkhulekisa futhi imikhuleko yakho iyamhlenga iyamphilisa. Yabona? NgokaMathewu 4:4 kepha ke waphendula wathi kulotshiwe ukuthi-ke akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Number 5, ngokwesintu kuma ngenza uphupha umamezala kuyaba uphawu luhluma umnikeza ukudla olungasho ukuthi ngenzeka uyakhonjisa ukuthi uwena okhethiwe izidalwa zakulomuzi ukuthi usingathe izithebe zomuzi njengomakoti futhi kunomsebenzi okhalelekayo kulelo khaya noma ozokwenzakala kulelo khaya. Siyathoba kakhulu.